X-Lab Productions. Yeah. Yaza ngaze ngaringa manga. Yeah. Ha uvale emehlweni nonka awuboni unjeza uringa ivari kodwa lokho awuboni ujola nemede yabulala unsizwa yakhetha ukumgqiba bheka manje yakuhlutha yazi umondla ngimsoli sibonele onamahloni uyenza ngathi awazi bheka icala lithwele unkunzi nonka uhetha unkunzi ngesona ngasazi vele icala liboli ngiyamthemba umondla akagivambe engakakutholi ngiyamazi ukapteni ufakazi umastermind naye uqolele jail futhi naye umxolisi usibonela akakuthandi uzama ukuvala amanxeba wena usifela ngonsiza futhi awusoze wamkhohlwa noma ngabe uyakudukisa. Uzalo sibona abosibonelo nabo nonka bethandana. Uzalo sibona abosibonelo nabo nonka bethandana. Ufike wathatha unsizwa wamdlulisa emhlabeni manje usuthatha nomuntu wakhe kanti wena sibonela ufunani. Duma Ndlovu Sumuli Uzalo. Uzalo sibona abosibonelo nabo nonka bethandana. Uzalo sibona abosibonelo nabo nonka bethandana.